Ngicela ukubingelela ngoMango Thobani Sangoma esipolonye ezinye esipolo amathambo. Umphathi wekhwari sadla sensimbi usigwebo sentambo ehlise ibomvu zamadoda. Lilatshelo bathathu manzi olwandle manzi ababayo. Nayi comment ikhehla likhala ngokuthi ekhaya kubo kufakwa isipoki. Le comment ngangipostele libhodlela. Leli bhodlela leli linamandla kakhulu ekhaya kini mawukuthi kunezinto eziqeda ukudla noma kunezilwane noma kunesipoki. Leli bhodlela linamandla kakhulu. Yimi ekutshelayo ukuthi ulenza kanjani ukuze likhiphele leyo nkinga leyo ekhaya. Leli bhodlela ke litholakala kimi, olifunayo uyangifonela, ikhona inamba yami kubhayo, uyayithatha uyangifonela. Leli bhodlela linamandla kakhulu. Linamandla kakhulu ngoba malifikile kuwe ngiyachazisela ukuthi uzolenza 1 2 3 yabo. Ungalibona lincane uyitshela ukuthi nayi alisebenzi lo muntu laphakathi. Leli bhodlela linamandla. Mawuhlushwa zilwane ekhaya, mawuhlushwa zipoki liyakusiza kakhulu noma kuthiwa okunye kuyenzeka ukuthi wena uzolanda inyanga uthi ayizobethela ekhaya. Ifike ibethele ngezilwane noma ifike ibethele ngazi izipoki. Lezipoki lezi mase ziyasala, mase ziyanijikela lapha ekhaya. Mase zizenza idlozi ekhaya. Noma izilwane mase ngoba ngalesikhathi ezifaka lona osuke ezifaka uyayitshela ukuthi nina nginishiya la, nina senihlala la. Yabo. La nizogada la kusekhaya kini. Mase sezingasadli mase ziyabuya sezodla ukudla ekhaya. Yileli bhodlela ke lizofike likusize. Uthi molithengile mase ngiyakutshela ukuthi ulisebenzisa kanjani nakanjani ekhaya egcekeni ukuze ukwazi ukuthi kuphume lezo zinto, kuhambe lezo zinto. Siyathokoza uMango Thobani Sangoma esipolonye ezinye esipolo amathambo.